Babuyela bakhona emakhanje bangivuka njalo ekuseni ngivusa ngomkhuleko nangamandla kaNkulunkulu nawucela amathonga abalele emathuneni ukuba banikhanyisele ngoba asibakhonza semathuneni but siyakholwa ukuthi bakhona bayakuza ukukhala kwethu nathi futhi bayasibona lithi iBhayibheli bakavalele mbukelo okhona ekhaya angazi bafowethu nani balandeli bami abahle ngithanda kakhulu kunomuntu sengathi sile la ngiyona 3 wama TikTok ehlukahlukene but Mthandazi lamini lebhayo dokotela khona lebhayo young elephant nayo seyivalekile manje it's like ivelibhale ukuthi mina sengireporte it's like iveli report ukuthi mina ama video ami anokuhlambalaza phakathi ngicela nini bafazi bamba kule bakhona emakhaya ayikho ivideo enokuhlambalaza kuma video engakhaya kwamina ungene emanzini inikhulekele but umona okhona usuke kubene ningilandele kakhulu ngiyaqaba ukuthi ukhombe enhliziyo embi ovelele TikTok kube khona yenza bese iyavaleka because sengana kathi lesiningi yabona ukuthi uyakhona kuvala YouTube la evening ngasoyivalile Instagram ngasoyivalile so ke ngicela siqhubeke Instagram na YouTube ngikwazi ukuphekula nayo kusana yenziwa mbeleke imali okubhizi ngayi but ngiyazi ukuthi elakhe liyeza so babone bakhona emakhaya TikTok yami iyaphazamiseka angikhona ufaka ama video ngoba nje manje ivele yaqhuma nje yathi sengizokhona ukufaka mina nge3 enyangeni esithe futhi ngubani October so ngiyabona ukukhona ukuphazamisa but nabo khona onolwazi ngicela ngithinte but nami bekwazi ngithinte abantu bakwazi ukubabheka kahle ama computer nama laptop ukuthi kwenzakala ini lapha kulezi zinto ngoba ngiyabona ukukhona umlandelayo olwa nesimo sami sekuphila olwa nempilo yami bakule bakhona emakhaya kanti ke ngeke azalunga ngazakhona lento isegazini yayinto inamandla lento futhi iyasebenza kakhulu kwazi ngizophilisa abantu ngizoyiphatha imali lonke ukuhlola umuntu ozoligibela lento isegazini yami kumina ubone khona ekhaya ngithi nawe gada kunabathakathi nawe inhliziyo iziphi nempilo yakho ubuka nje ngibangisa nje ukuthi mina ngilandelwa ngabantu ngihlelo eziningi inenhliziyo embi icala kubeni baqala baheka inamba yami bafike ngenza mina bathi imali zabantu ngabona khona umkhuleko khona kwabanye abantu abanomona mbone khona ekhaya isiphuza umuntu ozithatha mina ngisazowela Please ngibukele khona ekhaya. Manje inkinga ngithinte njengoba ngicela usho into fast khulume ngayo isihloko fast khulume ngaso esikuhlumeza kakhulu emoyeni wakho. Ngifaka ukukhuleka ngizothandaza. Hlize ngikhuleka la khaya. Sephethe eMpumalanga ukuhlala ngomthandazo la mina. Inkosi ibusise ngibukele khona ekhaya. Ngiyamthanda niyiphathe kahle ngaza kwethu. Ukula lo nginani. Ngiyabonga. Mama lenkinga nansi into siphezulu kwabo. Bathi nenduku eyaguquka lapha. Uyazi ke Moses. Kosi ngibusisa haleluya.